Esinye sezakhamuzi zaseKapa esakhe eduze kweBikini Beach sithi isigameko esifuze lesi sasigcina ngo-2008. Silandisa ngokwenzekile. The water goes away very far, and then when it comes back, I know, okay, this is going to be a big wave. And then it goes back far again. It's not like it's rolling all the way, but you hear it and you can see it. Umasipala waseKapa usuqalile ukuhlenga ingqalazinda esindile. Izindawo ezisogwini yizona ezikhahlamezeke kakhulu, ikakhulukazi ezise-Eastern Cape nase-Western Cape. Kanti kunxuswa abantu abasezindaweni esigudle ulwandle ukuba baqaphele. There is still rough sea conditions around the coastline, which coupled with the spring tide can still have an effect on beaches, on hiking trails that are close to shore, and shoreline anglers that could still be affected. Simply stay safe, be cautious. Isikhungo sezokuhlenga olwandle, i-National Sea Rescue Institute, sithi ukugubha kolwandle Amagagasi ngaphandle kuyinto ejwayelekile futhi eyenzeka minyaka yonke. Kuphela nje kuba ingozi uma amagagasi ehlangana nomoya omkhulu nokugcina sekuba namagagasi angajwayelekile.